uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele obaba, ngibingelele omama, ngibingelele insizwa, ngibingelele intombi, ngibingelele uSunday School, ngibingelele umphathi wohlelo, nokusiphathele ikhamera, nabona bonke abakhona endlini ngiyabingelela ngegama elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngokukhethekileyo ngiphinde ngibingelele izivakashi zethu esinazo namhlanje. Ngicela ukusho nje ukuthi uma ningabantwana bakaNkulunkulu nithi nisivakashele namhlanje, cha nifike ekhaya, ngoba singabomndeni kaNkulunkulu, sizalwa nguNkulunkulu welikamoya, singabantwana bakaNkulunkulu, anilahlekile, anididekile. Ngiyazi ukuthi ke uSathane olidungile ivangeli. Akuyona yonke indawo ongathi ungena kuyona ethi khonza uNkulunkulu ongacabanga ukuthi ufike wazokhonza uNkulunkulu. Omunye ngathi uyafika kudunyisa uNkulunkulu kanti ngale kwegama likaNkulunkulu kudunyiswa amadimoni. So ke kodwa ke mina ngizoniqinisekisa ke ukuthi njengoba nifikile nje cha asikhonza amadimoni lekhaya. Sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Masidumisa uNkulunkulu suke sidumisa uNkulunkulu. Yikho nje sikwazi ukusho ngesibindi sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngoba uma sisho kanjalo inkazimulo iya kuNkulunkulu uBaba. Abantu ke abaningi bayehluleka ke noma bakwazi ukuthi bathi uJesu Kristu uyinkosi abangadumisa uNkulunkulu okuyena yena uNkulunkulu odalile nomhlaba. Ngoba leli gama linikezwe amandla amakhulu naphezulu kwa wonke amanye amagama. So noma ungalisho igama uthi Jehova, uthi uNkulunkulu, kodwa moke wathi uJesu Kristu inkosi, amadimoni ayathuthumela, ayalisaba leli gama ngoba ehluleka esiphambanweni. Ngikhumbula nje ngolunye usuku ngiphupha
ngingakajwayeli indaba yokuthi ngithi uJesu Kristu inkosi kungathi ngihambe emakhaya naba abantu bangikhombe ngeibhamu bafuna ukungidubula mabethi baqala badubula ngavele ngathi uJesu Kristu inkosi hayi isibhamu zehluleka ngoba nazo zisebenza ngamadimoni ngoba zakhuwanga uNkulunkulu yebo inhlabathi noma amatshe ezenziwe ngazo ibhamu kwenziwe uNkulunkulu kodwa lento end product ekuthiwa isibhamu yona yenziwe ngokohlelo lamadimoni ngakho ke umuntu uJesu Kristu inkosi angisho ukuthi ngeke udubuleke mhlazane kufanele udutshulwe cha ngisho kanjalo makufanele ufe nje uzofa makufanele ufe ngesibhamu uzofa ngesibhamu angikho ke lapho ngicela ukunamukela ngencwadi yezenzo isahluko 10 Acts chapter 10 siqale lapha yana uverse number 33 bese ke sizobona sizoqhubeka kodwa ke sizogcina kuphi kodwa ke sifuna ngeverse number 44 ukuya ukunamukela nje kafushane la nje sibhala amehlo mhlambe singaqhubeki ngoba sifundisa babothosi ezulwini asikwazi ukufunda izwi lakho singaqalanga kuwe ngoba wena nguwe ulizwi uthe kuzodlula izulu nomhlaba kodwa akuyikudlula nasicashana samazwi akho asikwazi Nkosi ukufunda izwi lakho ngenyama ingakho ke Nkosi siza kuwe siyacela ukuthi Nkosi ulambule ngomoya wakho ongcwele ngoba wena ungumoya usikhombise Nkosi lokho ofuna ukuthi sizwe sikubone sikwazi ngizwe lakho Nkosi ngisho nokwamukelwa kwabantwana bakho ngiyafisa Nkosi ukuthi bangegcine ukwamukelwa la ekhaya noma kule branch kuleli bandla kodwa Nkosi ngikhulekela ukuthi bamukelwe ezulwini uNkulunkulu othona amandla ngiyacela ke ukuthi Nkosi ngalamazwi usiqinise sonke Nkosi sizwele samukelekile embusweni wakho uma Nkosi kukhona into esivimbayo sicela usambulele yona Nkosi ukuze sihlukane nayo ngoba kunezinto kumele sihlukane nazo ukuze sihlangane nawe Nkosi kunezinto esingeke sikwazi ukungena nazo ezulwini ngoba uthena Nkosi indlela incinyane ingumncingo eyisa ekuphileni lokungaphakade ngakho Nkosi umuntu ohamba ngalendlela kunezinto okumele zisuke empilweni yakhe ngiyakunxusa ke Nkosi ukuthi ukhulume ngezwi lakho kuso lesi sikhathi Nkosi sisamkela abantwana bakho nakuba Nkosi nakuleso sikhathi Nkosi lapho sizofunda incwadi ivesi Nkosi ositholela ukuthi sifunde namhlanje ngiyakunxusa ke mdali wezulu nomhlaba ukuthi ngezwi lakho udale ukuphila okungaphakade ngoba uthe izwi lakho lingukuphila siphilise ngalo ke Nkosi yamakhosi uJesu Kristu uyinkosi lapha ke kukhuluma uCornelius uthi lapha ku verse 33 ngase ngithumela kuwe ngaso leso sikhathi wenze kahle ufike manje sesikhona sonke phambi kukaNkulunkulu kuba sizwe konke okuyalelwe inkosi bese siqale ku verse number 44 kwathi uPetru esakhuluma lawo mazwi umoya ongcwele wehlela phezu kwabo bonke ababelizwa izwi verse 47 ukhona yini ongala ngamanzi ukuba bangabhabhathizwa laba abamukela umoya ongcwele njengathi na
wayeseyala ukuba babhapathizwe egameni leNkosi base bemncenga ukuba ahlale izinsuku ezithile. Lana ke sithola uCornelius uma uzoyiqala kahle eqaleni indaba simthola ekhuleka abela abampofu esenza okulungileyo phambi kaNkulunkulu. Kwase kufika ke ingelosi kaNkulunkulu ikhuluma naye ukuthi makuthunyelwe eJopha uPetru endlini yomshuki engasolwandle. Nembala wakwenza njengomyalelo ethumela amadoda ukuthi akamlanda uPetru. Amlanda wafika uPetru ngoba ekufuneni kwakhe uCornelius efuna ubuso bukaNkulunkulu. uNkulunkulu esebenza ngomuntu waveza isu lokuthi makufike umuntu ozokwenza lokhu akuyalelwe uNkulunkulu. UkaMateyu 28 siyathola lapho inkosi uJesu iyalabona oPetru ithi, hambani izizwe zonke nenze abantu babe ngabafundi bami, okholwayo abhajatiswe. Nakho ke sekwenzeka la uCornelius useze uthi ke Petru wenze kahle wafika. Sesikhona la ukuzwa lokho uNkulunkulu akuthume khona ukuthi ukukhuluma. Wayeqonda la uCornelius ukuthi lento ezokhulunywa uPetru yayingasuki kuPetru kodwa yayisuka kuNkulunkulu. Naye futhi uPetru ufika la ufika ngendlela angayiqondi. Ube nombono angawuqondi nala ufika ka-understand indaba yokuza kwakhe kubantu bezizwe ukuthi izohamba kanjani le ndaba. Ngoba uNkulunkulu kuyenzeka ukuthi akuthume nawe ubungayi-understand ngokuphelele lento afuna ukuthi uNkulunkulu yenze. Kodwa mase qala uNkulunkulu eyenza ukuze unga-apply umqondo wakho, mhlambe yikho kwesinye isikhathi ezinye izinto ayifihla. So mase kwenzeka zonke lezi zinto uPetru akakwazi uku-apply umqondo wakhe. Wenza exactly yonke into ebefunwa uNkulunkulu njengobusho bukaCornelius. So nani ke bantwana bakaNkulunkulu nifikile la, sifike sonke la ukuzozwa izwi likaNkulunkulu. Ngoba washo kanjalo uCornelius wathi sonke, kusho ukuthi mayethi sonke wayebala noPetru ngoba wayekhona lapho. Kunezinto uPetru azifunda khona lapho naye kodwa futhi ebe ethunywe uNkulunkulu. Sebenza kanjalo uNkulunkulu. So ke ekugcineni babhajadiswa bafumana kuqala umoya engcwele ngenxa ukuthi uNkulunkulu esekhulumile, ngoba siyezwa la futhi kuthiwa kwathi uPetru esakhuluma lawo mazwi. Yabona kwesinye isikhathi umoya engcwele uzokwehliswa ukuthi kukhulunywa izwi likaNkulunkulu kubantu bakaNkulunkulu behlangene egameni leNkosi. Ngoba ithi inkosi uJesu, uma ababili behlangana egameni lami ngiyakuba khona phakathi kwabo. Manje ke ngesilungu kuthiwa if two or more gather at my name, not in my name, kodwa at my name, kusho ukuthi kusendaweni igama lakhe lisendaweni. Manje uNkulunkulu uthe ezwini lakhe uhlala endaweni engcwele nakuyo inhliziyo exhobozekileyo. Lezi indawo zombili uNkulunkulu akhetha ukuhlala kuzona. So malithi izwi ke at my name kusho ukuthi laba babili ekukhulunywa ngabo noma ngaphezulu bazingcwelisile labo bantu. Ngoba yilapho igama lakhe elibeke khona, ngoba yila ehlala khona. Ngoba kahlali noma yikuphi. So ukuhlangana kwabantu nje bengabantu basezweni bethi bahlangene egameni leNkosi, kodwa iNkosi bingekho kubona cha, iNkosi ayikho phakathi kwabo. Ngoba kufanele abantu ababili nangaphezulu bahlangane at his name, not in his name. Ngoba masithi in his name siyasho ukuthi kulo igama lakhe, kodwa lapha
uvezwa njengendawo la ehlezi khona. So ke nifike ukuzozwa noma sonke sifike ukuzozwa ukukhuluma kukaNkulunkulu. Hayi ke yilawo mazwi ebengithi anginamukele ngawo Inkosi edale izulu nomhlaba. Ngiyafisa ngiyayinxusa ukuthi inikhusele, inibusise nemndeni yenu. Ngithi nami njengoKhoneliyo nenze kahle bantwana bakaNkulunkulu. Hayi ke sizobheka ke